Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise neNdodana noMoya ocwebileyo. Amen. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uYise, uzalwane ngoMoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje themba zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguJohanesi umpostoli isahluko sesishiyagalombili ivesi 31 kuze kube 42. Kulo nkathi uJesu wathi kulawo maJuda ababekholwa kuye, uma nibambelela ezwini lami niyakuba abafundi bami ngempela. Niyakuqonda iqiniso linikhulule. Amphendula athi, sinzalo ka-Abraham asizange saba izigqila zamuntu. Usho ngani ukuthi niyokhululeka na? uJesu waphendula wathi kubo, ngiyaqinisa ngempela ngithi kini, lowo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila asihlali emzini kuze kube phakade. Indodana kodwa ihlala kuze kube phakade. Ngakho-ke uma indodana inikhulula, niyokhululeka ngempela. Ngiyazi ukuthi ningamadodana ka-Abraham, nokho nifuna ukungibulala ngoba izwi lami lingenandawo kini. Mina ngikhuluma engikubone kuBaba, nina nenza enikubone kuyihlo. Bamphendula bathi, uBaba ngu-Abraham. uJesu wathi kubo, uma ningabantwana baka-Abraham, yenzani imisebenzi ka-Abraham. Kepha manje nifuna ukungibulala, mina umuntu engakhuluma kini iqiniso engilizwe kuNkulunkulu. Abraham akezanga kanjalo, nina nenza imisebenzi kayihlo. Base bethi kuye, asizalwanga yizifebe thina, sinobaba munye uNkulunkulu. uJesu wathi kubo, uma uNkulunkulu bengihlo, beniyakuthanda impela, ngoba mina ngafika ngiphuma uNkulunkulu, angizifikelanga, ngathunywa nguye. Thandwa zami, asibukeni kahle le ndaba. uJesu ukhuluma namaJuda uthi, uma nibambelela ezwini lami niyakuba abafundi bami ngempela. Niyakuqonda iqiniso linikhulule. Kuningi okubhalwa nokushiwoyo kulelo vesi. Okokuqala, uma nibambelela ezwini lami, la kuhlala kumina inkonzo yezwi likaNkulunkulu. Maningi amasonto, maningi amabandla, baningi abathi bayakholwa. Kodwa umbuzo wami uthi, ilabani izwi esililalelayo? Uthi uJesu evangelini likaJohanesi uthi, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi, athi ngizibiza ngamagama. Athi meqhuba uJohanesi athi izwi laba inyama lahlala phakathi kwethu, maqedane sabona inkazimulo kaNkulunkulu. Umbuzo wami osahleli ukuthi, impilo yami iyalawulwa yini izwi likaNkulunkulu? Umndeni wami uyaluswa yini izwi likaNkulunkulu? Obhala kahle athi izwi likaNkulunkulu liyinkemba ebukhali inhlangothi zonke. Athi izwi likaNkulunkulu lingamadoda asiqondisayo endleleni. Yazi le ndaba ibuhlungu ngoba sesiphila esikhathini kwimphakathi nemibuso engasalifuni izwi likaNkulunkulu. Sesalifunda izwi likaNkulunkulu njengomuntu ofunda inoveli. Sikhohlwe ukuthi
izwi lakhe linamandla, izwi lakhe lingu-amen, izwi lakhe aliphikiswa. Ubone abantu bethatha lokhu okuvumelana nabo obalahlayo bashaya bakushiye bangakufundi. Njengebandla sisenaso isisekelo sezwi likaNkulunkulu. Njengabaphathiswa beyimfihlakalo zezulu sisenaso isisekelo sezwi likaNkulunkulu. Njengabagcotshwa bakhe sisenaso isisekelo sezwi likaNkulunkulu. Sho njalo ngelinye ilanga uSamueli uma enxuswa, ecelwa, etshelwa, efundiswa ikhehle elidala elingu-Eli, athi khuluma Nkosi, inceku yakho yezwa. Zambule uNkulunkulu Somandla, asho njalo uNkulunkulu ngenye imini kuHezekiya, athi thatha lo mqulu udle, athi uzofana noju emlonyeni wakho kodwa esiswini uyakuphenduka ukubabele. Sisalifunda nezwi likaNkulunkulu, sisalilalela izwi likaNkulunkulu noma selaba yifashion. Enye into engithintayo, uma nibambelele ezwini lami athi niyakuba abafundi bami, niyaqonda iqiniso, iqiniso linikhulule. Ngiba kanjani umfundi kaJesu ngibalekela izwi lakhe? Ngiba kanjani umfundi kaJesu ngibalekela iqiniso? Athi iqiniso liyakukhulula. Ngibuka impilo yami, umkhuleko wami, uthi ngihawukele Nkosi ngoba ngulile. Uthi ngihlanze izono zami ngoba ngenzanga kahle. Ngibuka le nkonzo uNkulunkulu asibizela yona. Ngibuka le nkonzo uNkulunkulu asiphonsela inselelo ngayo. Ukuthi kuningi okumele kushintshe, kuningi okumele kuguquke empilweni yami. Khona lento uNkulunkulu ayishoyo ukuthi isono siyazenzela isigcina saso. Khona into esakhula ishiwo ngesiZulu ukuthi utshwala buyazenzela ikhehla laso. Utshwala buyazenzela futhi salukwazi. Kanjalo nesono siyazenzela isigcina saso. Athi umpostoli Pawuli athi Nkosi ngisithola ngenze ngingafuni ukwenza. Athi ngifunayo ukwenza athi akusenzeki. Mhlawumbe umbuzo engiyibuza wona namhlanje ukuthi ikuphi lokho esengikuphila ngingakufuni? Iyiphi lempilo esengiyenza ngijabulisa abantu kodwa mina uqobo lwami ngithi angifuni lento manje. Ngithi sengikhathele manje. Ngithi Nkosi sengidinga ukwenza okunye okuhlukile. Julile le nkonzo uNkulunkulu asibizela yona ithandwa zami ngoba inkonzo ukuba sizibheke thina uqobo lwethu. Inkonzo ukuba sikhucule thina insila yethu. Inkonzo ukuba sizilahle emseni kaNkulunkulu. Lengithusa kakhulu ukuthi noma esesitshelile amaqiniso nathi sangafana nabaFarisi nababhali, sithi hayi akakhulumi nathi ukhuluma nabanye. Sithi hayi uyasithuka lona, thina sazana, thina zalwa ubaba uAbraham, thina sakhulela kule nkonzo, thina singcono kunosibani. Akuyona inkonzo uNkulunkulu asibizela yona leyo. Kodwa usinika inkonzo yokuthoba. Sinika inkonzo yokuyishaya isifuba. Sithi Nkosi angenzanga kahle. Angikhulumanga kahle nabantwana bami. Angihambanga kahle phambi kwabantwana bami. Ngibahloniphanga abomuzi wami. Ngikwenzile abakuhlukumezile. Nkosi angiqhenyi impilo yami. Yona nkonzo uNkulunkulu asibizela yona. Konzo yokwehlela ngezantsi, azi wayeva mothi ugogo umntana mboze silima noma ungesona. Boxolisa noma isidingo singaseko. Yona nkonzo uNkulunkulu asibizela yona le. Thina sibizele enkonzweni yokuvuma ukuthi asenzanga kahle. Thina sibizele enkonzweni yokuvuma ukuthi asikhulumanga kahle. Thina sibizele enkonzweni yokuqala kabusha. Thi Nkosi nginika amandla ngikwazi ukuqala kabusha.
Nkosi nginika amandla ngikwazi ukuma. Nkosi nginika amandla ngikwazi ukumela iqiniso eliwena. Ndlovukazi Yesu la ebenathi sibuse sizivikele sikhanyisele. Sinika amandla nomusa nothando legrace yakaNkulunkulu. Igama likaYise sebene nodaba nomoya ocwebileyo. Amen.